Ukufakelwa kwezinso kuyindlela enhle kakhulu ezigulini ezinokwehluleka kwezinso kanye neziguli ezikudialysis. Uma kukhulunywa ngokufakelwa isitho esiphila, okungukuthi ukuthatha izitho kubantu abasaphila, sithatha isitho somchamo noma ngendlela evulekile noma manje sisebenzisa i-laparoscopic kanye nobuchwepheshe be-robotics. Ngakho liyinxeba lincane kakhulu. Sithatha isitho somchamo siphume bese abanikazi besitho bayalulama masinyane futhi baphuma esibhedlela phakathi kwezinsuku ezimbili noma ezintathu. Futhi esibhedlela izitho zomchamo zifakelwa kubaguli abamukelayo. Futhi umphumela wabo bobabili ingane ophilayo futhi onikelayo oshonile njengokuthi kusukela izinto ezivela ebuchwephesheni abanikelayo abafile kuhle kakhulu ngokuthuthuka kwamasu okuhlinza kanye ukuthuthukiswa kwezidakamizwa zokuzivikela komzimba. Inketho enhle kakhulu yeziguli ezisebenza i-dialysis futhi singakwazi ukwenza ukufakelwa kwesitho somchamo ngisho noma igazi lingafani phakathi komnikazi nomamukeli. Ngisho neziguli ezingenawo igazi elifanayo singakwazi ukwenza ama-blood groups avela kwezinye amanye ama-blood groups. Futhi ukufakelwa kwezinso kusiza iziguli ukuthi ziphinde ziqhubeke nomsebenzi wazo futhi zizikhulule ku-dialysis. Futhi bangaphila kakhulu okuhle kakhulu impilo. Ngiyabonga.